sayinani ngisho nalabo abathi bayeseka bese ngamanga abawaziyo nabo baphungathekile bakhaliswa ama-ambulance babe beyingqubo zey'ndongeni futhi sekuphenduka ingonekane kanogwaja wathi ipe waze wangweza phela okwabo-ke akudokwe ligayelwe thina lelo sikhathazekile ngesinqumo senkantolo ngoba siyasikhombisa noma siyasikhumbuza ukuthi inqubo isystem okudinga ukuthi sihlezi sibhekene nayo singayikhohlwa kayikashintshi kuyo inqumo ikaWormsley iZulu Declaration afika nayo ngempi ngemuva kwempi yaseSandlwane lapha babezosifunza khona besitshela ukuthi nxa kukhona umnomzane kwakusathiwa abanomzane ngingasho ukuthi amakhosi kwakukhona kakhulu umnomzane osehambele emhlabeni ubani oyolandela kepha bese bethi isinqumo sokugcina siyothathwa yithi kusho khona bengabokufika basikhonele kanjalo nxa kukhona isilo esikhothamayo umndeni uyohlangana nje umndeni ukhuluma okukhulumayo kepha ekugcineni isinqumo siyothathwa uhulumeni siyazi ke ngalowo mlando lowo buningi ubukhosi obonakeleyo kwahlala abangafanele kwathi abafanele bachilizwa ngoba ukholelwa noma bebonakala ukuthi kabanawo umqondo kubazima zabaphethe siyakholelwa ke futhi ukuthi lesimo esibhekene naso yiso isimo esifanayo sesikhulume kakhulu loludaba ngayo yonke indlela namhlanje kasifisi ukuthi sikhulume okuningi ukuthinta nje amaphuzu omlando aliqiniso siyezwa bekuthiwa makuhlanganwe manje okunye okuqala ukuthi ingonyama uzola magwala enkantolo wayengayile enkantolo ukuthi inkantolo ayokhanda umlando omusha noma ufakazi obusha noma ama-facts amasha kepha yayiye enkantolo ngamaqiniso akhona esiwaziyo abawaziyo nabo ukuthi inkantolo iyoxazulula manje-ke isinqumo senkantolo kasiwashintshi lawo maqiniso esiwaziyo namanga nobugebengu nokungenelela kwepolitiki odabeni lwesihlalo nansi-ke impica abadala lapha ekhona sitshelwa ukuthi uMdlokombane wenza incwadi yamafa yokwaba ifa wase efaka umntanenkosi njengendlovukazi manje-ke okuliqiniso ukuthi isihlalo akusona esomuntu oyedwa nohlezi kuso usuke sisingethe ngaleyo ndlela akakwazi ukuthi wenze incwadi yamafa ngalokhu okuphathisiwe nawe ongekhona okwakho okunye nokubuhlungu kakhulu ukuthi kaZulu kasinawo umlando wengonyama yowesimame kakaze kwenzeke bayabaqamba kamanga besho indlovukazi ukaMsweli waphatha wayebambile ebambele uMamongo esekudingisweni ngokulwela lo mhlaba lo wakaZulu manje ke nxa kuhlonzwa kanjalo
ngiyacanga nje court judgment indathele ezifundile kaningi nabanye bayifundile siyibona izobuyekeza lentimbothi le kaMadondo yaseMgungundlovu futhi sineshwa inabeNdlovu uZulu neshwa ngoba uMadondo lo simbone selapha emkhosini womhlanga sezwa thiwa kusho sezongena ekomitini elithize la eNdlulamethi bese uthula lo kwenziwani lapha saphathwa ngomthwebebe emehlweni manje ke lokhu ukuthi bathi babechaza bathi uMdlokombane wabeka umntanenkosi yena wenza incwadi yefa wabeka iNdlulamethi nanga ke amanga alokhu amanga oqala ukuthi baphinde beveze bethi cha hayi wabekwa njengebamba bukhosi kukhona lesi sinqumo lesi sikaZondi ukhona wabekwa njengebamba bukhosi kuthe nxa esebekwe njengebamba bukhosi yena ebekwa uMdlokombane yena wabeka iNdlulamethi nakho ke uzoyibuze ukuthi ngoba sazothi phela einkantolo kuneyinjula buchopho eyifundile zajula zagogoda ngomthetho yini obese bedidwa into nje ye common sense kanje asikuye ukuthi umntwana enkosi indlukulazi imbeke njengobaba bukhosi kayikho lonto amanga alihlaza sasikhona ayikho into engekho kulungile babambelele kuko okhona enkantolo okokuqala umthetho okhona njengamanje uthi uqale uhlonze ozohlala section 12 balo umthetho 3 of 2019 uthi uqale uhlonze ozohlala nxa kufumaniseka ukuthi lo ozohlala useyingane bese kuhlonzwa ozombambela nxa kuhlonzwe ozombambela bese lo ozombambela enikezwa onke amagunya ngomthetho kaHulumeni bese umthetho uthi leyo ngane nje yaba neminyaka ewu18 bese Children's Act yaba neminyaka ewu18 lo okade bambele ukhahlelwa isystem automatically ngalo ndlela la kwaqale kwa umntana enkosi wathiwa uhlonzwa njengebambele umbuzo ubambele bani sambuza lo mbuzo sabababi kwaqale wahlonzwa yena njengoba besho nasenkantolo ukuthi ngempela siseshweni eNingizimu Afrika manje inkantolo ivele iqamba amanga nje alihlaza angekho into engahlangane ngoba iziqoke ingubo yokungcwele yokuthi inkantolo kepha hleze kufanele sabe siyibuze futhi siwuphendule umbuzo ukuthi xa kuyizinkantolo ngezobani zimele bani zenza umthetho kabani kuthiwa wabekwa njengebaba bukhosi waqala wabekwa yena njengobaba bukhosi umthetho ngapha uthi uqala uhlonze ozongena ecathulweni nxa kufumaniseka ukuthi useyingane bese kuba bebaba bukhosi angithi yabo sheli isichathekile kusuka nje okunye lowo osehlonziwe njengebaba bukhosi nxa lo ohlonziwe esemncane bekubaba bukhosi
lo sehloze njengoba ngokhosi uzothola certificate esamamukelayo esiphuma kuhulumeni uphume kuyimemezelo kahulumeni government notice ngokwesifundazwe uyokwaziswa indlu yobuholi bendabuko esifundazweni wonke lokho akwenzekalanga kulolu daba esikhuluma ngalo ake sithathe ukuthi ke ibambela negunya lokuthi livelele umuntu siyazi ukuthi kaninalo lo mathiwa ke ibambela linalo igunya ngesikhathi umntwana enkosi ebizwa abanikazi bakhe wayengakasithole so certificate sokumamukela wayengakaphumi government notice government gazette lona engakaphothula udaba lakhe engakabikwa emakhosini kwenzeka kanjani ke ukuthi bese kuba ukuthi yena wabeka intimbothi amanga oqala nokugcina enye intimbothi nenkinga esibhekene nayo yokuqonelwa esikhathini lapho sisikhulekile ilolu daba lolu lokuhlonzwa wahlonzwa ubani ngoba kahlonzwa ngayindlunkulu manje kube ebuhlungu nxa sekuziwa endlunkulu kufanele ukuthi izinto zenzeke nje ngendlela engenzeke nje nasemzini wendoda indoda nje yasesibongweni sayo siyazi ukuthi emzini othize wesibongo esithize nakhambe ubaba wekhaya kuba abafowabo abasondelayo bengamele bese nxa bengekho kuba abafowabo ngokomndeni ukuqokothisa lokho ukuthi nxa ingane ihanjelwe isisencane bese kuba umfowabo lo osondele noma oqondene oma nayo la ijabe ngomkhondo phezulu kwaliba kayise umfowabo manje kulolu daba lasendlunkulu yini abafowabo bengonyama nomndeni wayo bephucelelo lungelo baqhamuka osopolitiki bazohola lelo daba besebenza nezindle engaqondene kasisha bayona indlunkulu bayiyo kepha baqondene futhi lokho abakwenza lapha nje ekhaya ngeke bevume bona kwenziwe ey'nkathekweni zakwabo abakamtheleli nje baze babhala kade khamba umntwana betusa bathi hawu siwenze kahle umsebenzi wethu asiphazamisekanga ayibangabeki interference kepha thina lapha fanele izokhethelwa ngoNdunankulu so ile nkinga ke nje leyo yamanga ukhona kulapha kwenhlapho commission umdlokombane ekhuluma ngestatement esifungelwe ethi lapha kwaZulu ulibo lobukhosi bungobesende mele promigeniture suka uyise ngendodana kanjalo njengoba sazi kusukela emakhosini kuze kuzofika manje siyabeshwa bange lokubukhosi obudlula ngoNdlunkulu waphinde wakuveza wathi kepha isigaba salowo okufanele ehlale sihlonzwa ngesigaba sikanina nalokho kuliqiniso futhi nasemzini abantu indoda nxa iganiwe isutha ingangqeni futhi nokugana nokuzala abantu kuba indlunkulu yayo kube likhohlo kube liqadi kanjalo indoda nje yomuzi lokhu ukuqokothisa khona lokho ukuthi isigaba sengane ezelwe isithatha esigabeni sikamama wayo lasendlunkulu abehlukile kepha
yabo le vele idide nje uvele ucabange uzoyishaya ikhanda uthi ngempela ngiyaphila noma ngangiphili nakho ke okunye bese sitholana nakho lapha ya enkantolo ephakeme wedlulisela kwamacala njengoba umongameli wathi yena akenzanga into eningi walandela isinqumo sikaMadondo lapha yana nawufunda isinqumo senkantolo uZondi lapha ya ayikho into ayikhulumayo eqhamuka kuwe noma eqhamuka kubo njengoba behlela utshena ngoMadondo eze ngokwegameko ezenzeke kwama-facts esho izinto ey'ngekho ey'nganakho kumele sihloniphe inkantolo njalo nomthetho esho izinto ey'ngekho ngokwegameko into nje enye ayishoyo engekho ilokhu ukuthi bethi indlulamithi yabekwa ngoba umntwana wenkosi wabekwa njengebamba ibamba alimqoki ozohlala baswele ibamba umuntu osehlonile awuzeka njengebamba lona ibamba intimbothi bese babambelelana ke ukuthi lo baku nabantu bebangalendele inkantolo yasinqumo yakhipha isinqumo kakwazi lona ongavuniwe isinqumo senkantolo ukuthi iphinde ibuyele enkantolo inkantolo ke ibisithi yena lapho kade kufanele abamangane abafanayo becela ungenelela okufanayo noma isinqumo esifanayo lokho bezimelele ezigamekweni ezithize ezenzeka ezifanayo inkantolo ayikwazi ukuphinde iqale phansi ilikhulume lo daba bakubiza ke neLatin zakhona bethi res judicata kulelo daba ingonyama ngayikaze ibe senkantolo ngaphambi kwecala lasePitoli lapho eyayisiyophozela isinqumo sikamongameli iselelo kepha ayikaze ibe ingxenye yamacala aseMgungundlovu uMadondo agcina enquma ngawo ayikaze akusadinge nokuthi uzubukeke ukuthi same parties same relief same cause of action uthi abaleka bamangelani abafanayo bacela isixazululo esifanayo kusukela egamekweni ezifanayo uZondi lena ebangawume uthi ngoba le labaqala seMgungundlovu kwaku uNdlovulo uDlamini wakhetha kuludaba labo kube abantwana uNtombi zoSuthu nomntwana uNtando beyokhuluma ngewili kaMdlokombane signature authenticity of the will or the signature kwahamba isikhathi wayesefika ke umntwana seKhwezi ezovimba ukugcotshwa kwendlulamithi kwathiwe kuzoba khona leso sikhathi yamethula ke cha le ukuthi ngempela hayi impela uZulu useshweni nokuduba masimkhalele singakhayelona indlunkulu kuphela uthi uZondi wayengxenye yaseMgungundlovu ngezizathu nje sokuthi nesikhathi umntwana seKhwezi eyofaka icala eyomisa indlulamithi
wayesefaka wonke amalungu endlunkulu. Kepha umntwana sekhweze uyena umbangali. Indlulambethi baba bangalela nendlunkulu nekusonda amakwala. Bathi ngoba nje umntwana sekhweze wamfaka njengomangalelwa nxa yovimba ukuthi indlulambethi ingagcotshwa. Ngaleyo ndlela wayengcenye icala. Kuyawenza umqondo lokho. Ngoba naye wayebangalelwe wayezoyokwenzani enkantolo nxa efakwe ohleni engasayinanga phepha engenze lutho umangalelwa nange umna wakhe yena uzothi ke uyokwenza enkantolo bathi hayi kwakufanele egqume ehlale naye. So ileso simo ke esibhekene naso esikholwa ukuthi ke isimo esingaguqukile se-system kepha ke ingonyama ibuphezele ekuthwaleni usizi nokuhlupheka kwesihlalo ekuqhubeni umbhidlako nomzabalazo wayoyise noyise omkhulu nokhokho bayo ukuthi kube yiyo esophondweni lokuhlupheka nosizi egameni lesizwe sikaZulu. Kulesi sikhathi ke sikhuluma nabameli bengonyama bacubula isinqumo ukuthi umgudu okudinga ngokuthathwa ingonyama kulesi sikhathi iwona muphi kuyo yonke iminqa engaba khona okufaka nokwedlulisela icala enkantolo yomthethosisekelo. Mama sithokoze kubantwana, sithokoze kumafika bukhosi nakwintatheli ukuze sikhombise ukuthi kasididekile. Ngiyanxusa nje ukuthi siyayazi thina ingonyama yethu esayishayo njengendlunkulu sayifaka esibayeni eside. Isibaya eside siqoshiwe kuyaziwa ngomlando kaZulu. Ngiyanxusa ukuthi esisukume sikhuleke luzona. Wena wendlovu, wena wendlovu, wena wendlovu, wena wendlovu, bayete sinesikhulu bakhona imibuzo engahlule khona nokucaciseleka nje enkulumeni yomntwana bekuba yisonke isikhathi lesibukuthi sicela ukuthi ke siphe ithimba labezindaba bakhona abanemibuzo cishe singayithatha emithathu yokuqala sizokwazi ukuthi siyishicilele kahle siqinisekise ukuthi nawo futhi iphenduleka ngendlela mbe ilawulo elandela ukuthi siyithathe mangabe kuyukuthi kukhona imibuzo la ebakhona ngicela ukuphendula lelo thuba bangipheke ithuba lemibuzo ngale khona. Ngiyabonga igama loSiphiwe wamakhaya ngisebenza eSikhosini. Ngizoxolisa nje mafoko susha mhlambe ngikhulume isilungu sengenza laba abangasizwe isizulu bakwazi ukuthola ukuthi ingqithi I suppose the first question is just judging by your utterances and the statements that you are making today, it seems as though you no longer have faith in the judiciary to handle this particular dispute. What is your view with regards to how the judiciary is handling this particular matter? Secondly, are you contemplating on taking the matter all the way to the Constitutional Court, as you have alluded in isiZulu? And thirdly, the involvement of politicians, as you call it, in the affairs of the royal family.
Doesn't this, in your view, leave us with a situation where we could see the Amazon royal family being divided permanently as a result of this dispute? Thank you. Cha, ngizothatha ukuze sithi drop. Anza. Oh, bangithokoze khona ngombuzo wakho othi ngabe lokho kuthi kasi sayi akasakholelwa kuyinhlaka noma uhlaka lwezobulungiswa le nkulumo one ukuthi sisenkantolo because we can't be speaking from both ends of our mouth njengalaba abanye aba opportunistic nga bebona ukuthi simasibavumi beyithibele inkantolo nga bevuma hawu inkantolo zi-right lapha ukuthi ingonyama ingxenye yale process ukulungisa lo daba ngenkantolo ukhombisa khona ukuthi iyakholelwa ey'nhlelo zokugcina umthetho kepha lokhu ukhombisa ukuphoxeka nokudumala iy'khawu zilandelana iy'nkantolo zingenzi okufaneleyo it's not that His Majesty no longer has confidence in the judiciary. The mere fact that His Majesty approached the courts to adjudicate on the matter is a clear demonstration that His Majesty does believe in the judiciary, or albeit under the circumstances that we are being adjudicated upon in terms of a foreign law, Roman Dutch law, part of English law, and our customary system is in a way subjugated. It's all within the limitations, which is in any event not ideal, because you can't have the English people being ruled in terms of South African law. That would be frowned upon, particularly by the United Nations and other, these multilateral structures. But with us, it's okay. We have to be ruled in terms of a foreign law. It doesn't matter. So these are the challenges that maybe this speaks to the challenges that we, as a South African nation, when we claim that we, at a particular point in time, we attained liberation, maybe we have to constantly ask ourselves and try to respond to a question, liberation from what? If we still have the foundations of the system that oppressed us not being transformed or not being smashed and reconstituted. And also, whether His Majesty will be taking the matter to the highest court. In fact, that's a constitutional right of any
South African, and now we can't have separate laws for His Majesty. That if His Majesty decides to approach the Constitutional Court, and that gets considered as a treason, because everyone has a constitutional right to exercise different types of rights as per the Constitution, and that depending on the advice of His Majesty's legal team, His Majesty will indeed approach the Constitutional Court or any other court in exercise of these particular constitutional rights. And the third question, whether we believe that the involvement of the politicians in the affairs of the Zulu royal family, in fact any other family or traditional institution, could lead to a permanent division. And that's possible because we believe that any form of an interference is predicated upon certain particular interests, whether political or economic, particularly in our case, that we are a kingdom that still owns land. When the indigenous leaders of the indigenous people were turned into land as kings. It's an irony. Under the land, we have different mineral resources that are sought after, not only in South Africa by international interests. We have the ocean economy. We have gas as part of what obtains from the ocean. So I would say it would depend whether the politician still have interest, economic and political and economic interest in dividing the Zulu kingdom and any other structure of traditional leadership. Which was a comment. Okay, almost let's be okay, let's be here. Ngoba umoke besendlulile kuyona kancane besengivula ukuthi mhlawumbe sisale sesikhuluma indaba yomhlangano lo ubiziwe futhi ungo-29 esikoleni emahlobeni. Mhlawumbe abendlu manje sakhuluma kanje singalindela ukubabona lapha Leliyamkhondo salibona lapha usulo ubele lapha kwisolezo, kepha ukuthi-ke ngasibona abantu abanaka noma yini, kepha besomusa nje intshosho ukuthi ngomuso nxa kukhona phela okuloba nathi usiphi ithuba lokuthi siphawule. Ngeke sikhubhele lokho ngoba kwenze umuntu umhubhe nentukuthele egcine selahlekelwa isinkwa seyingane zakho. Ukusiza ngalokho akukusiza ngalutho, kepha okumqoka ngoba sisigabeni sokwakha nakuspace sokwakha ukuthi nje silekelelane kahle nomunye wenze kahle umsebenzi. Ntshosho lapha yana eNdlunkulu kunendlela
yakhona okwenziwa ngayo izinto kakhulukazi ukubizwa ngomhlangano kusukela emakhosini amadala ngoba inhlonipho nokuhloniphana kuke nezinye zezinsika zendlunkulu kawukwazi ukuthi uyomema indlunkulu kwi-social media nasemaphepheni qala kwaphuma igijimi khishwe induna ziye emzini abantwana kwahamba kwashintsha kwalotshwa incwadi kwase kubalula kakhulu ke manje kwase kukhona i-social media suvele uthi uvele ufake uthumele manje ke njengoba ke ingonyama uzona amagwala engamenyiwe lapha thina siyothi siyokwenzani lapha ngoba thina silandela yena hayi kube simlandela ngoba simthanda ngoba samqoka ngoba kumfanele ngokwesigaba futhi sikholwa ukuthi simele umngcele besihlalo ngoba impi yethu ingekamoya akuyona yamanga nama-case angithi nje ukube kasihamba ngomoya siyahloma ngabe sesiyocetsheza lapha ngeke sikwenze lokho umama ongawasho wathi uZulu kumele ekhonze ngasoshangane mama yethu nathi ngesikhonze kakuwani kumele siyokhonza kumswati nalo mmeli lapha kwaZulu sikwenze lokho ngoba lokho ngasho ukuthi sithengisa ngokuthi singobani ngabe sithengisa ngeingazi zamadoda ezafayo zifuna lesi sihlalo manje ke ziyahlupha izinto zokuqila namanga ngomhla ka-24 uNhlangulana ngoJuni sahlala nabantwana nabanye abantwana abangekho la sibalindile ukuthi beze kuzokhulunywa indaba zalapha ekhaya kwaphuma ingcingo befonelwa bonke kufanele bebe khona bazoxolisa basebefonela sihlezi sibalile ngovumelana ukuthi abeze sokhuluma lezi indaba babaleka babeka imbandela hayi ngeke size ngicela ukuhlanganwa eThokazi olokuthi kanjani manje ke uyahlupha ke bengikhuluma nangu ukanina wami izolo ulanga bizo ngabafuna J ngithi izolo ngivuke nje naleli culo lithi lo muntu uyabusiswa ongahambi ngabonayo ongahlali esihlalweni sabanenekayo uyathanda imithetho kaJehova ukuthi umuntu othela inhlangene iyaqhubeka abonayo bayafana namakhoba emoyeni qhubeka uJehova uyathanda indlela zokulunga amashinga ayohamba endleleni ebhubhayo manje ke thina kasikwazi kasifuna ukuhlomela ukubona nje lapha hlezi ayikho nento phuzu iSminoff la sezwa kuthiwa iSminoff mahlomela uphuza kanjani kufanele kuhlomeke abantwana bangenzi izinto ngokuqili ngapha ngathi sayowela enkantolo hayi ngabe enkantolo nje kuyojikwa ngiyami hlezi yakhethwa isizwe amanga ngoyama yakhethwa isizwe sa lokho silindile ukuthi mabeze sizokhuluma indaba zenkatheko babaleka namanje lo mhlalo 24 June ingake into asekusela ngoJune ngabazile manje ke kasifuneke indaba zamanga nokuqili kasihlangani nazo ngoba isihlalo sisho ubungcwele besizwe nobungcwele kaNkulunkulu uqobo ngabe befuna ukuthi
kube khona izinto ezenzekayo njengokuthi kuhlalwe kukhulunywe kakuziwe ngeqiniso hayi ngamanga nale ndaba yokuphusha i-content asiphusha i-content thina so sizini sempeni athi umuntu uzohamba ukukhuluma efuna ukufaka lapha khona mhlawumbe ngakusonyuka amafoni awazi asiphusha i-content thina so sizini sempeni sibikele isihlalo ingafaka into ebhalente esiyofaka lapha ekhasini lakhe sekuzonyuka abalandeli bengasifaki thina indaba ezophusha ama-content nxa kunento ethinta indlunkulu akwenziwe ukubuyelela lesivumelwano lesi okwavunyelwana ngaso kwavunyelwana ukuthi kuzohlangana 5 aside bondaba kuhlangane 5 ohlangothini bendlu lamethe kuhlangane 5 ohlangothini kaSenamakwala kwakwenzeka lo lutho abanele basike ne-content linda mkhonto lokhuza lena ukuthi phela indlunkulu wonke umuntu wasendlunkulu ngeke ukuthi ngoba ushelele bese ungaqhubeka lapho ukuze ngoba thina sina ngisho kube siyala bezothi hey uthunyiwe manje awuthunyiwe ngabuza nezinkulungwane imibuzo ngokuthanda siye engxenye siqhubeke khona ngilengela ukuthi njika abantu vele ngakhumbula ngakuyi indlela ngeke kodwa sinawo ngiyabona ukuthi akaba clear kahle ukuthi icala liyadlula yini lenza umuntu alephinda ngokuthi imanje kusakhona ukubonana abamleki nabe ngicabanga ukuthi ngesikhathi soshaya sekuclear because ngokuqonda kwami ifumo esiyesa phuma ngomhla 6 mhla 19 kodwa ke akasefe imabe inkuluthi isalapho zakalungile ubheke emva manje konke esho umntwana ukuthi ngeba khonze kwangwane yes angakuthi means that okay isimo message now is a proxy of umswati na oqala umbuzo osipili ngikushaka ukuthi umntwana echaza ukuthi uthe isinema sifilanga kahle so saphunyela saphishela abezindaba nomphakathi right so uzambe ke if kwenzeka the co-packings and say no listen now sesibhancade my formal so siyamema umntwana usimakade ngabe mhlawumbe lokho kungashintsha emqondweni niye kulomhlangano yebo ngokuqonda waphula yaphila phuma ngokuqonda kaphungula kufanele udaba edlulisa lwe constitutional court amaphepha ebesengenele ungakadluli umhlangano ake ngibekele izinkulumo cha baphungula ngalo impela manje ngizathi uphungula ukhathazekile manje ukuthi lathi mhlawumbe sinethiwa mhlawumbe njalo sesiphambuke uphungula esilekelela nojayi phela bese niwafake nosuku manje ke nophungula nxa engathi siboshwa nephoyisa kumhlobo kuboshwa nephoyisa nawo lithembile lo mbuzo lona ngana kwethu lokuthena indulament ngabe iproxy kaMswati angazi noma iproxy ligama eli right noma it's an understatement kepha ngelinye ilanga yovela ithuba sekuxoxa umlando iqhaza laMswati ukuthi sesibela esikhona njengamanje nabanye
ayibambisene nabo. Ndabezi. Siyovela leso sikhathi. Ayibona ngendlela mithi iyokwethula ulo bamdluli. Ayibona lento ababenza lapha sazi ngamasiko akhona. Useke bayakwenza lapha abaqulana ngezinqa lapha abazobe. Noma siba lapha boqulana ngezinqa. Phela nathi ukuthi uyomethula khona. Lapha philo ngakhona. Kuningi sokhuluma. Umbuzo nokutshela na kufika incwadi iya umntwana sokuqhakela umntwana ingonyama. Hayi cha asicabane nalokho. Ngiyakulekelela. Ukuthi okubuhlungu bonda bafila phosi nabe intatheli. Kubuhlungu ukuthi okuningi esikholwa ukuthi kuyikho kwamaqiniso kwamanga. Uyana la. Cha ngempilo ke nje siyiphilayo ngazivuka ekseni kuze kuyoshona ilanga. Ndabezi. Seshem. Lokho esithi siyakwazi kwamaqiniso ngempilo. It's a scam. Ndabezi. Nakugola. Ngabe ukuphila kwakho njengomuntu ukuthi uphiliswa yini, ukhuliswa yini, ungelasha ngani, na yonke lento leyinkolelo nenhlaka ezikhona ukuthi ubani olawula omunye ofosovela omunye na yonke lento. It's a scam. Futhi mhlambe nga sivuleka amehlo siwazi amaqiniso siyophambana amakhanda sonke. Mhlawumbe abanye bebanjwe beyikhuma. Ingonyama uzonda amakhwala. Ndabezi. Yaqokwa indlunkulu. Yayiqokwa amasopolitiki. Yafakwa esibayeni samakhosi. Ndabezi. Thina kusikhathaza ukuthi vele basho bathi beze bekwazi ukusebenza naye. Wena wahlala. Bajayelwa simfuni. Abantu babekwa vela nethuba lokuthi bedecide. Kanti awuthi baqoka lo ababekholwa ukuthi ulethi ufanele bajayelwa simfuni. Ngeke sikwazi ukusebenza naye. Ndabezi. Bangazi ke se. Kangaze nebe ingonyama kangisoze ngabayo kangifisa ukuba yini. Ngaze ngayibusho wayingonyama yini abo nobaqola amakesi. Ukula izinsimbi noma yini okuthiwa ngeke sikwazi ukusebenza naye. Yini engake sikulayo kanti. Uyabona ngeke sikwazi ukuthi into esibanje isindayo. Noma setshenziswa mhlawumbe uwengonyama hambo kwefaka lapha kasawuthi emkhathini. Manje ke ubuhlungu ke lo ngane zakwethu. Ukhulu silazi iqiniso nabo futhi belazi nabasebenza nabo ukuzoqeda ngozulu nebabhugulaki bengane zenu nabazulu benu kepha ngoba basebenza nabantu abanamandla bese nje into wrong kuthiwa iyona right right kuthiwa iyona wrong. No, sengiphetha ukuthi basikwazi ukwela ibloho singakafiki kuyo. We can't be responding to hypothetical questions. Ugcina ngashona ilanga inendane kokuneqala. Manje ke ngalokho kwenzeka kuyobheka leso sikhathi ngendlela okuza ngayo, but you can't sit and respond to hypothetical questions. So, kuba ke ngibuza akene masiwela engumphakathi. Ezinye zezizathu ezibeka kanje awuseyi yabana.
ababeka usiko esenzwa bazibekayo to support their decision is that one uzalo course invite and two uma wakho lothola isizwe so ngokubuza ukuthi uhlangothi mhlawumbe leyo tradition liyahambisana nawe because lo ngibuza ngoba kwaba ne-view yet even if mhlawumbe umhlangano lo wahlala 14 May 2021 let's assume mhlawumbe uhlala by properly umhlangano ukuhlala abantu abavumelekile I should say that abavumelekile bese mhlawumbe ubeka bese kulandela ezothu engizibalile ingakho ngikubuza ukuthi angahlangana uhlangothi lekomukelani lo ukuthi manje kwaZulu umuntu ozolisiwe one uma wakhe kumele ukuthi alethele isizwe and two kumele aphume ekhosini yobhunga ilokhuzana umbuzo ungayikhumbushi labo umdlovu uthi labo abambekayo yes labo yes ngoba umbuzo wafanele ulandela ukuthi bangobani labambekayo babe nale ilungelo lokumbeka labo abambekayo babe ngobani labo bangobani la ekhaya endlunkulu babe nalo ilungelo lokuxhomondela nokwenza izinto ngokuqala umbuzo lande uthi labo abambekayo ukuzalwa ukhosini ukulotsholwa isizwe ngizokulekelela ngicela uhambe uyobheka inhlapho commission uzokuthola njengoba kade sikhuluma manje into lena eyenzeka ngisho nasemzini nje umuntu isigaba ingane isigaba isithatha kunina kuba isigaba sika mama wayo ngoba isigaba sikayi sesimile siyaziwa noma kuthiwa umnomzane noma kuthiwa indoda yasebenzi unina ofike eqokothise isigaba sengane one ngokuthi ugane nini lapha ekhaya futhi ngayigane kuqala uyena indlunkulu emzini wendoda yakwabo ugane isibili lekhohlo ugane isithathu leqadi noma indoda ingagane izibenza amakhosikazi awu-40 ile principle esebenza automatically bese kuba ukuthi yona nxa inqumela ukuhlela umuzi wayo ithi loya ngiyamsusa unamba bani lo lepha ngimfaka kepha nje ilokho indlunkulu lekhohlo leqadi bese kuba ukuthi akhona amanye ama-factors leyo kuzaleka is just one factor or just one consideration kepha ikhona enye consideration ngokwesigaba sokuzaleka kwakhe lo mlobokazi lo emzini wendoda noma lo ndlunkulu endlunkulu uzalwa inkosi futhi lokho it's an added factor engaba number 1 kube khona number 2 number 3 ezalwe inkosi futhi lesigaba sokuthi ufike eqala sesifile sifela sona elotsholo isizwe zalwe inkosi lotsholo isizwe sekediwe lapho ingakho ukuthi it's a kubhlungu ukuthi ukufika kwenqubo yalabo basiqonela yafika yashintsha salahlekelwa uNkulunkulu bethu nabezi sakhohlwa ukuthi uNkulunkulu ungaphakathi kithi nabezi komunye nomunye wethu
ngokuthi senze ubungcwele kaNkulunkulu ngithi sithi simfanele wakhe sakhiwa ngaye ngakuzibona sisho njalo kepha ke leyo i-problem of an exiled God uNkulunkulu sekudingisweni esihamba siyongifika emasontweni amasonto asikali naye sekudingisweni anokuthi Phumula edalapho mhlawumbe nje ukukubuza wena utshelwa abantu mhlawumbe njengamanje umuntu obehleze egcekeni ehlezi nembubele ehambileyo uyabona ezinye izinto kuyibhukude yenza kanje iy'ngane zawo njengoba zingaka ziyiphethe kanjani zona njengoba seyikhulile indoda nendoda ma isibona ukuthi awulapha engangibheke khona ulapha akulungile iyakwazi ukuthi ishiftele kwenye ingane ibona ukuthi lapha akulungile uma ngingakutshela nje Phumula mina ngilapha okunye ungakwazi ukuthi yayithuthiswa yini ithuthe kwakhangela ithuthe zonke izinto zayo ezisenyokeni lo mbuzo-ke mhlawumbe uma ukutshela abanye kodwa ngiyakwazi ukuthi yayithuthiswa yini abanye abantu asebenamahloni manje ukusho ukuthi yayibeka ukuthi cha bonjalo kunjela cha bonjalo kunjela osengamahlazo manje abantu asebenqene ukukusho so-ke ngisho ukuthi even ke nomnumzane ekhaya akusho ukuthi ngoba azala ingane kwayeyokuqala ngisho noma ngabe kuthiwa siyabheda kangakanani iyohlala iyihloko yekhaya iyakwazi ukuyishintsha indoda umuzwayo iwuse kwenye indawo ingezophendulwa muntu nalokhu Phumula lokhu uthena umhlangano umhla ka-14 May nayo yonke lento amanga yonke lento Phumula akuyona iqiniso kepha akudingi ukuthi utshelwe yini umuntu ukuzazi iqiniso kufanele eyihluphe elifuni iqiniso is out there when you read this judgment as part of lawo manga esystem abasakhuluma ngomhlangano womhla ka-7 April ayekho umuntu esakhuluma ngomhlangano womhla ka-7 April okwafundwa ngayo iwili yafundwa ngomhla ka-7 April kwathi uyahlonzwa ngomhla ka-7 April wakhulekela but sonke sekunaleke selective amnesia it's out there kungaya lapha abeyini angifuni ukuthi ngizengibheke ngibize iy'nkundla ngamagama ngoba ngangikhokhela ukwenza lokho futhi angifuni ukusebenzisa iplatform yalo umhla ka-7 April Okay, okay. So, ngifuna ukuthi esikhona na. Ukushaka manje batena after ithola kahle ida answer ukuthi these two traditions engikhuluma ngawo. So ngizobona baba ethi kambe aya-eda qobo ngone ngokukhuluma phakathi. Wasintwana ukuthi iyafa. Ngakho kahle inisipho kodwa ngifuna ukuthi manje direction. Ukuthi ngalo hlangothi liyasetha ukuthi kini umuntu ozobayisilo kwaZulu kumele azalwe ekuthini and kumele uma alodolo isizwe lethu kufanele ena okokuqala kufanele zile ukuthi ena isiko kanlotshiwe ebheveni zabantu njengemelo kaMoses isiko laguquguquka ngakuthi ina laguquguquka ngithi liyashintsha but le dynamic because irresponse yabantu eyimena abasuke bephila kuzo bese beyikhathina leyo mthetho nemthethwana noma beobserve into yenzeka njalo bese kuba into abayilandelayo ebalo usiko impilo yabo
kangilazi isiko elithi umuntu okufanele ebe ingonyama kwaZulu kufanele ukuthi uzalwa emkhosini nokuthi omzalayo ulotsholwa isiko kangilazi mhlawumbe ke lisazoba khona okuliqiniso njoba kade silokho sichaza ukuthi kuba nezigaba okumqonga fanele sikuthathe kusilekelele kusiphilisa ukuthi isigaba salo mlobokazi emzini wendoda noma leyo ndlunkulu isona esilawula ukuthi ubani oba inkosana kepha umntwana osekuvezile futhi okuyiqiniso ukuthi umnomzana nje uyakwazi ukuthi ebize umndeni ebulale engabulale enkabi ezoyishintsha inkosana ethi nango seyinkosana lona akayiphethe nje ngaqinisa kuyenzeka kulisiko kwenza ukuthi nxa engasekho ungashayisana amakhanda ngifaze lokusho umntwana kepha okuliqiniso ukuthi asilandele isigaba sikamama yabona nje lo oqala angithi yena indlunkulu emzini wendoda leyikhohla leyiqadi sekuphelile kepha yabona nje isigaba sendlunkulu uyuzwe kukhulunywa lapha kuthiwa phela kafe wagana umntwana wawudla umusi ngaba kuthiwa umna unumber 20 unumber 50 unumber 30 ngoba uzalwa amakhosi it's a consideration but angekwazi ukuthi na hayi ngeke ube ingonyama xa ukuthi awuzalwa emkhosini awulotsholwanga isizwe kubhekwa ngaleso sikhathi ingabe into njengembuzi ngoba imbuzi kuyihluphe niyithole ngazo nje bazoshintsha iphepha kwayo kepha okuliqiniso thina sithi silandela okwasho umhlokombani kwi-Hlapho Commission ukuthi nanka ama-considerations abhekwayo bese siwa-aplya to ngoba phela siqale siqhamuke ne-theory noma ne-philosophy bese i-aplya kuma-facts nakha kushoyo umhlahlandlela bese i-aplya kuma-facts ngoba lowo mhlahlandlela umntana enkosi uzalwa ebukhosini ngisho abona ukuthi ena uliqadi ngokwendlela le enormal uliqadi kepha khona eliqadi ngoba uzalwa ebukhosini alotsholwa isizwe uyolotsholwa isizwe bese ke eyawudla umusi siyabamuleka siyavuma futhi siyakweseka ngoba asinawo amanga asikhulumi into ngoba sifuna izivune ngoba umlando yositshatsha eminanga kepha okumqoka nokukhulu kakhulu ukuthi bathi uma sekwenzekile lokho ingonyama yasifaka uzondamagwala esisweni sikamntana nenkosi abantu abanamanga-ke they will tell you ukuthi lelo siko lenzeka ukuthi walotsholwa isizwe nxa sekufanele manje kuqhutshekwe nesiko lokufaka esisweni into engekho kaZola kazibekile umhlobo so right lolo siko lekhona ngalo angazi naso ukuthi mhlambe lokusho alukho cha bo ngiyaqosa ungena emlonyeni ngithi mhlambe imile engachazanga umdlovu uthi lapha kaZulu ukuze ube ingonyama kufanele ube ukuthi uzalwa inkosi walotsholwa isizwe ilokho ke umdlovu engikuphikayo ngoba umlando ngoba phela angithi kuze sithi sinesiko suke sibheka suke sihlaziya oseke kwenzeka ngaphambili ngithe kasilazi lelo siko elithi kumele
kube ukuthi okuzalayo uzalwa inkosi walotshelwa isizwe ngoba uyingozi leyo xa sisho njalo kasho ukuthi ngase eminyakeni elandelayo sibe nengonyama engeyokugajwa ebukhosini futhi ngeke sibe nayo ingonyama elandelayo ngoba sesihlalela sakhuluma into engesiyo ngoba sifuna ukuyivuna thina futhi nje leyo ngonyama nje amakhosi amadala ayithanda unokugana kufanele egana ngana inkosi lapho futhi ngeke sibe nayo ingonyama olandela ngoba iyobe engazelwe ingane yenkosi futhi ingalotshelwanga isizwe so kuyingozi ukubeka izinto ngendlela engeyiyo kepha okwethu ukusifanele ukuthi oba ingonyama ulandela isigaba sendlovukazi emzalayo ngenze ukuthi ena leyo ngonyama mhlambe ithi mina ngizoganywa unhlongolo yedwa futhi uyophuma lapho uyoba ingonyama akazalwa inkosi akalotshelwa ngasizwe kepha ngoba isimo sithi ukhona ube ingonyama eganwa abathathu ongekho kuba emkhosini futhi ngeke ziphume ngonyama la kayika amampunge asiwayeke namanga ngoba ayadukisa kulecala emlandweni ukukhuluma into ngoba ufuna ukuthi ikuvune ngiyajabula umdlovu yabuza ngoba nibafike bentshela izinto bayasithinza hamba noyibhala ubhala into engekho eyamanga into nayo masuyicabanga ake sinje ukuthi ingonyama ethize manje singaganwa ebukhosini ingalotshelwa isizwe futhi ukhosi kuphelile kazo umuzwa wodwa kodwa-ke nami visit khona ukucacisa laba mama futhi abafisa ukukhuluma into bafuna ivulala ubuye wathinta indaba eqala nje cha ngiyebiza umbuzo wami wathinta indaba nkosana ephatha umkhongo noma mhlawumbe uDlulisi but kufanele vele kube khona abafuna ukubayise indodana but uthi ngayo khona kufanele balawule ukukhululeka komsebenzi ngithanda ukwehlula lapho kodwa-ke nalapho futhi uthitha khona ukuthi ubaba lapho indaba ezizilethela khona ukuthi ukusuka kaMdlovumbane lapha endlini masusifakeniza enqobeni nalokho futhi kwandiseka uma uzofunda into uzongabiwa nabasekhosini zokwazi kwandiseka lokho asini isizulu ekulungisa noyisa uMdlovumbane but iquestion yami ilakutheni buye ngathi uMamakade niyamonga ama-double feelings wenu animlethi azikhulumela kokuthi mhlawumbe isizathu salokho isiphi masithokoze mngana ngonyama yazi wetshena umngana kwalungiseka kanjani siphi thina ephi umnganga yena ngoba kuzoba inkinga mnganga yazi hayi kulungile anginikeze ithuba kepha ngaba lishwa nje ukuthi umnganga eqhamuke ezositshela indaba zalapha ekhaya sibusile noMdlovumbane sasisho njalo sithi sibusa naye uMdlovumbane ngoba wasithuma esithuma lapha sithuma khona ngeyikhathi esithize sibuye simode sithi sibusa nenkosi ngokwesigaba sethu manje ke ungathi kwalungiseka kanjani singathokoza ngokuthi uselulwe lapha mhlawumbe nathi siyalathatha into engekho
futhi kuhle ngoba phela umsakazeli kunomsakazo lana umabona kude mhlawumbe ngaselapha umngaba ngomkhulu Yabuzitha angeke amusha interpretation ichaza kakhulu. Kodwa iqiniso yabuzitha uma kukhona nje kahle ukhona umfazi uhambe kuseka noma ukhona okuyisiko elenziwe umsizo elenza kuyisi ngomyalelo walabo namhlanje singathi mhlawumbe basuhlangothini lapha kodwa ke ngakwazi ukuthi isikhathi sabuza kwethu ngesindoda bese cha lelo phuze liqhwa kakhulu asikwazi ukuthi vele sigijime nje silishiye kanjalo sobekile ngathi intombi sigogo silibela Ngengoze babo. Ngithele ngangena kade umntana bese asemnikeze umngane. Elophuze futhi nabeza bezwana ethi abo lapha sikhuluma izabezwana ukuthi sithi into okuthize osuku oluthize sikhuluma nje hayi ngezabezwana mhlawumbe nabezitha sengifunda kodwa exactly amadate nengime nawo okuhlala bayo ngiphinyaba uyangiphinyaba but undabezitha lapho ngichaza kabini ukuthi ukhona la khona umsizulu akekufisa khona ukuthi suka esikhundleni kuzo uyangibambezela amagama lawo esilo umsizulu wakusengisa noma ukubiza lo magama ukuthi suswa yini lapho ukuthi umuntu ongamizeya enyokeni waselule wayo lapho umsizulu ukuba lokamlungisi lo magama abasulekile lo magama wasula ngokuyalela esokuna kuthiwa unyalezo ehona uhlanga into ukuthi lokwenzayo ukuphatha ukukwehlisa akuthanda ukulunga uma uphatha nebala isuka la eminyango akamadolo enokunika umvumo kunamazwi inkosi azo ukuthi uyofike athi ubalo mas awasho ukuba awuyindlela ukuthi bazowabela uxolo wawuphi wena lapho ngafasiswe khona ngoba ngayazi ukuthi mhlawumbe kubana ngalo kodwa inkinga siyafisa bandla abe indaba kepha ngiya-understand ukuthi bakhona labo abayizindaba abasebenza kumaziko aphelele ngayo yonke indlela ngathi ngizothi amakhulu lawo esiwaziyo futhi nathi esikhule khona bese kuba khona amaziko ephush content thina zinzo push content yabona lapha kukhona o-News of Africa o-SABC angazi ukuthi balomo ziyiteshi lezo ezaziyo ukuthi ngakhona inkinga uyapha uICASA bakhona bayaziyo nakwimkhandlu leyentatheli yonke lento bakhona yakwazi ukuthi ulokhuza manje ngiyacela mngani yana wethu mntakamkhulu asilokhuze asihlukane yabona kini nina njengoba niphusha content lento leni iya-entertainer follow ngiyafaka bese uthi awuthi ngisayobheka njengoba ngithe sekukhona bangaki thina lokhu kulusizi uyukufa kithi uyasiququda ubusuku nemini ngobonakala omkhona nje basikhuluma ukuthi nje sikhuluma ngeDubai namhlanje lapha ekhona yedwa uyasayina kodwa asazi mhlawumbe nje njengoba nje ngoba umeseka nje mntangahlabe nawe sothi bonke abangisekayo sekunikele thola uvuke eDubai so yingozi bafowethu uchema nje kweintatheli kuyingozi ngoba phakathi kokunye
kunomthelo ongemuhle ekugxileni kwentando yeningi yethu nazo zonke inhlaka ezisebenza intando yeningi. Asiphumele content sizwane kabusha sibone Nicodemus bakuseneni sizwane nje kabusha umuntu enze nje represent lo muntu ongaphakathi kuye afika naye lapha emhlabeni kuthi makufika isilingo usuduzele eceleni bese kulokho ngisho ukuthi ke njalo ngingana ngithi lento oyishoyo ngayo angisho ungayifaki lapho kusha khona icontent kepha la sibe media briefing serious azidlali futhi nje into eningabe khona siphuma kumbe namani omhlaba manje ke ngelanga ngositshela uFlostoxele lana kathi asophatha izinto sichonga futhi sikalezi impondo ukuthi abancane besithole umntwana uphendula ukugijima uyodlulisa into yomntwana nesizwe umntwana ukhuluma ngomsamo kaZulu owathatha wakakhamela wasiwa enyukeni ukuthi uyazile okwamngaka ukuthi wasuka kanjani kwakuyisiphi isizathu sokuthi usuku njoba wena ke osulingosa lethu njengendlunkulu singasilida ukuthi wasuka kanjani bese ke sibuya ke sizosho ke lokho okushoyo nakho okugijima futhi ukusonyazini kodwa into eyenzeke egcikeni wena emzini kayihlo uyakwazi ukuthi ufike wenze iphutha bese kugijima inkolo okhola kuyo bisibuyizo olisa lokhu okukwenzeka ihlo wakho ukuthi akalutho manje sefanele kufa umbambe ngamawashingi usugijima enkozweni yakho imoto ephakathi usubuye uzolokhoza ngoba nalokho okukhulumayo kuyintimbuti kuyintimbuti yokuqala yokugcina ngoba umdlokombane ayibashile bakhona namanje ababeya lapha kulowa muzi bangonyati ehlala kuwo ukuthi hey hamba ushweleze lento bemthole edakweni yamaphela wala ngoba nabo labo babe sebebona inkinga zila ngoba lokho sizokumela la amakhosi uma ekhombe umuntu ngomuntu awajiki owavela kuqala uma kulokothile ukuthi uyohola isizwe akajiki singawenza onke amaqhinga njengoba sibona uMadondo nje ade benza kwasiyazi ukuthi kwahlala ubusuku lapha eMaritzburg kwakhiwa leli icala futhi siyazi ukuthi kuhlala ubusuku lapha eBloemfontein kwakhiwa le judgment esize ngayo nje kodwa konke lokho kuyophelelezeni kuyogcina iqiniso nomdalo emakhosi siyabazwela nje abajabulayo ngoba yusizi nje obesho nenyembezi manje ungadlali nje udlalele kulo nto leyo ukuthi uzobheka up into engekho kufa lokho zinyembezi lezi wemngaphi uyazi nolubizelane le esithangabeni sentaba uthi alize sithangabeni wakwayibona angizwanga cha bathi njengoba ukhuluma lapha nokhuluma isishelele basisontweni ngithi mina onyazi ngithi nithi lo uNkulunkulu odluphuthu oshaya Phela sazi uNkulunkulu adala izulu nomhlaba umneni manje akungachemile ungangena emapolitiki ngoba lo muntu uyobusisa ngabi nabonayo ungahlangana nento engasile usile into engasile amanzi ahlala namafutha ngithi unyazi nokubiza nenike ngisho lesolifakele lolu daba mamngaka uthwela asibize ingonyama eze kwisithangamiso bendaba ngithi unyazi ngizolibiza nentona ngithi uNkulunkulu wakho ukhulumela bona njengoba usitshela nje ukuthi unyazi kwenzakalani babepha balapha ekhaya kwenza lento usitshela yona
Wena yini why ufuna ingonyameza kwesithambo sabe indaba wakwambona umjobo mbane wena thina sikhuluma ngenkosi asikhulumi ngecelebrate sikhuluma ngesilo thina Nkosi yosela Nkosi yohlanga wakwambona umjobo mbane esesithangameni senda Tubize imita briefing manje ke ningasifuzi bafowethu izinto ezineziyo into eseke siyibona thina ukuthi umdlokombane ekhulume nesizwe kumkhosi othize nani noma ekhosi noma ekuphi noma ebenalo exclusive interview kambana futhi exclusive interviews hayi nje waseXhosa intateni nje nalona ayixoxa lapha phambi manje ke wethu ungazosifundisa ngekwethu ngoba nawe nesonto lakho lizositshela ngalo asikufundisi lutho zonke izinto engizenza lapha nengenzi sense ngokusangana siyathulela uba ngikholela kuzo ngeke sizokujaja sikutshela ukuthi yenzana kanje manje nathi ngafuna ukuthi nizosilawula yabona njengoba nje nawe ulapha usonta khona nathi lokhu kulesonto lethu mina bese ngicaciselekile ngasohlangothini lwesizulu ngicela nje ingcenyana encane ngesingisi ukuthi bebengazange highlight leyo ukuthi makela njengoba sihleli nje namhlanje given inkinga ekhona ekumesihlalo ikhona yini inhlansi mhlambe yethemba elisenazo ukuthi usangakwazi ukuhlelela phansi abantwana basendlungu nendlungu yonkana ulungile indaba yesihlalo umsobela nje ngesingisi. Yes, we do believe that there is still that gem of hope that at a particular time the Zulu royal family will have to converge under one roof and resolve all the issues. But the foundations for that has to be truthful. They can't be spurious. They can't be based on lies. We are still looking forward to that day. We did mention that at some point there was a 5-a-side arrangement in terms of which would then address all the pertinent issues, all the fundamental issues. You can't say we are convening a meeting on the 29th where almost everyone is invited, including Amabutu. When are we going to afford ourselves an opportunity to engage on our issues because we believe that it's important, but there has to be a sequence, there has to be a chronology that a particular section of the Zulu royal family has to meet, quintessential section, or the essential constituent parts. Wake up, snowball effect, so that would eventually say the Zulu royal family is united. We can now start engaging Amakosi Ezizwe, Amabuto, and what have you. But we can't go there and endorse the travesty of justice.
our engagement has to be honest. We have to engage frankly, robustly, openly on fundamental issues. We can't sugarcoat things. They've never taken an opportunity to engage us because they know that we'll tell them the truth. The truth they know. When the Macingwane ad hoc panel was constituted, they refused to meet with us under one roof. They ran away. So, in a nutshell, we hope that the time will come as long as they've decided or resolved that they want to come and meet. In fact, we are the ones who've been waiting for them all these years since the Macingwane Ad hoc Commission. This year, we're supposed to meet on the 24th of June. We are prepared to engage, but not in Amanga. Amanga ke cha. Yasihlangana nabo. Cishe ayiseke eminye imibuzo manje. Kodwa sizolivula ithuba lo-one-on-one interview. Sizenzele ukuthi Wena wendlovu. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Bayeti. Ube umhlaba. Yena ongangentawo. Jolo kunale omusha.